Inkinga ezokhoza uNkulunkulu empilweni yakho nezokhoza uNkulunkulu empilweni yomuntu, leyo nkinga isolution ye-problem noma yenkinga ekhoza uSathane empilweni yakho. Ubokwazi uNkulunkulu menza inkinga phezulu kwempilo yakho akakulahlile mfowethu, kodwa uzokwenza isolution noma ulethe isixazululo senkinga edala uSathane phezulu kwempilo yakho. Kuyethiwa mfethu Eva noma inyeva ikhishwa ngelinye Eva, uyabo, itoni ikhishwa ngelinye Eva. Uyabona lobuhlungu lobu ehlangane nabo endleleni, kunabanye sakhaliso ubuhlungu ehlangabene nabo, bese sithi nawe ungenza nje phezulu kwalobu buhlungu engibhekene nabo. Kanti lo muntu uyisolution yalobuhlungu obukutholile. uNkulunkulu medala inkinga phezulu kwempilo yomuntu, leyo nkinga izile ukuzoqeda umuntu, kodwa leyo nkinga mfethu izoba isixazululo noma izoba isolution yenkinga edalwe uSathane nabantu phezulu kwempilo yakho. Sibonile uNkulunkulu mfethu esifaka esidedela sangene einkingeni sakhala ngoNkulunkulu, kodwa mase sibona inkinga kaNkulunkulu asifake kuyona isixazulula inkinga abantu abasifake kuyo, isixazulula inkinga uSathane asifake kuyo. Saqala sahleka sathi inkosi besingazi ukuthi awusilahlile. Namhlanje ngikhuluma nomlaleli othi ngisenkingeni, namhlanje ngifakwe isituation ngibona ukuthi noNkulunkulu ungiphese kakhulu enkingeni, kanti leyo nkinga mfowethu izocazulula inkinga oyifakwe abantu, inkinga oyifakwe uSathane, inkinga oyifakwe abathakathi mfowethu. You know